Hey, ayazi ngiyibona into enje yami mina kulo mshado. Hey, ade kumele amfihle kodwa. Ade kumele amfihle. Hayi befihle into yokufihlwa. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Nangoke uwelileke esephawula ngomshado wakhe-ke uKhuzani. So asambeni-ke somlalela-ke ukuthi uthini, ngingamosheli isikhathi sakho. Uma uthi uyaqala ukufika lana, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawo ashone khona-ke. Hey, ayazi ngiyibona into enje yami mina kulo mshado. Waqhamuka umshado weqhawe. Belibhubha umsisi lapha. Iqephu ebilaphana. Hey, ngiyakutshela. Ayibili into yakade ehlelele. Ade ehlelele. Umakoti naye umbonile ukuthi umuntu kanjani. Hey, ade kumele amfihle kodwa. Ade kumele amfihle. Hayi befihle into yokufihlwa. Sibhamu. Hayi mhluzo uNkulunkulu. Hey, ungekuhle emshadweni libhubha. Hey, ukudla ekudliwa khona kudliwa ngisho ihlahla. Hey, uyadla ujobo womsisi uhlala isihlahla. Khona into athi ngathi inezihlahla lapha yangehlula mina ngavele ngangayidla. Hey, ujobo wayishaya wayivala washubotela ngisho izihlahla zakhona. Hey, uyadla ujobo. Ngakutshela. Into athi ikhona nje. Qala lelihle siphuma lapha lade kulokhu kwakhona sehla seyizansi kwahanjwa kodwa amastadi kwasuka lapho kwahliwa kwayephili kwayezansi. Hayi chayena ayahlelile. Hayi behlelile leyanto ungamenye nombo lapha. Ngisho uzoso funa bengamenywanga. Wahle bona uJobo uzoso lapha. Bathi hey, bengawazi lo mshado. Ungaziwa lo mshado abantu abaningi. Utshela wena ungakali nje. Uzoso naye uyisisile lapha. Uyisisile. Xa yinye sekugqokisa ukuthi kuyabe kuyiboleke ibisudu lokho. Ngoba phela bekungazi ukuthi bengawazi nomshado. Umbulile uJobo ukuthi begqoke kahle kanjani. Ngaqala ukubona ukuthi begqoke kahle. Hayi beqala uJobo kusenga kulokho. Hayi bekuhle lapha ungaqali mfowethu. Yekho umuntu ade wazi lo mshado. Ngisho lokho kuzoso bengasilutho nje. Aze kutshelwe. Ubone nje izithombeni zelibhupha ukuthi bavele kwathatha imoto kwagibela kweza. Sekubona ukuthi nakho sekusala kusiyami ngaphandle. Umuntu ozakana amahloni ngoba wafaka nje usuduze ufake nje utayi shothi nomuntu engangimema. Mina umcileka ngimazi umcileka manje nonyaka nje yana. Ile ndoda enamanga vumsizini ngonyaka. uJobe kumele bazixoxela emshadweni. Uthi uJobe lendoda imfonele umbuzo ukuthi yena uma lo mshado uzwile. Athi uJobe amazi. Uthi uJobe athi indoda yasengizojabula kanjani nje manje uyamgeda lo mshado. Awuzwanga ngizojabula. Yaba ngiqhamuka ngiyinkalakatha. Hayi ngiyibona ishintsha ubuso yaqonda indoda imhlophe yaqinisa inhlala isuthu. Yavele yabheka phansi. Uyibona ukuthi iyasokona masimbona senilapha. Umcino ngifuna yonke impilo engayo. Hayi base bemnika ithuba lombhobho. Amanga waqamba empokweni. Mina ngapha namanga ukuthi ngiyabantu kanje kathi lo muntu yothi wani ngempela. Amangodo athi umpungo sakusiya umuntu. Hawu. Usithi basamba naye umpungose. Athi umpungose uzokwenza ukuthi vele kwenzeke. Hawu. Laseba uNkulunkulu, aseba umprofeti. Hayi umcine ngabafethu uyathola ithuba lamanga kodwa lwamuntu. Umuntu ongafisa nje ukuthi mina ngingawazi umshado, umuntu onjani lona? Hayi umuntu lwana unenye inhliziyo. Hayi nalona uyathi ukuthi vele emshadweni wayifihla. Wayesebenza ukuthi 150, 250 ayifihle esibhotsheni. Uyabona ukuthi ukufihla umfazi hayi ukuthi into ayiqalaka, ade wayiqala efihla lo. Khona umuntu ongafihla iholo. Wayemba umgodi. Ambe emva kwesigcobo ashutele imali. Hayi ngabe bafika. Yabagcina lifihle ngisho ukuthi ibele ngabe lo bhekhelo ubani.
ayifihla kakhulu lona. Okay everyone, sivala la i-video namhlanje sibuya unqi. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile, make sure ukuthi uyasmasha lo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button. Ungakhohlwa ukuthi ucommente down below umbono wakho ngalolu daba. But anyways, I will see you in the next video. Bye.